Ye malume. Hey mzukulu. Hey namhlanje egroupini lapha hey ngizwa imihlolo la. Kuthiwa indwangu kaZobhoriya iyahlupha le emakhaya le omalukazana bonke besigaba batholakala ekuseni amaphenti ekhunyuliwe ilala izenzela. Ngiyakutshela malume. Bafaka imessage egroupini namhlanje ekuseni ukuthi indwangu kaZobhoriya ihlupha ihluphe. Abafazi bonke balala mpela amaphenti bagqokile uma bevuka ekuseni bakhunyulwa amaphenti. Kanti uZobhoriya into yanini eselendwangu? Ah, umdala lo uthi uhamba wathatha indwangu ebhinga. Uthwele umdala so indwangu yakhe kasakwazi ukuyikhontrola indwangu sihlupha. Eish, ngiyakuzwa mtshana and ngiyathanda ukuthi ngivumelane lawe kuko konke lokhu okutshoyo angithi. Iqiniso lami enginalo angikho sure la ukuthi leyo nto leyo ikhona iyenzakala but engingakuxwayisa kikho ukuthi phuma entweni ezithi Zobhoriya. Phuma entweni ethi Zobhoriya uma ufuna ukuba Phela safe. Mina malume lami asiwukuthi ekuthi lami ngizwe into le ifakazwa egroupini. Ukhona umuntu owafakaza so ngoZobhoriya ngithi. Wafakaza so ngoZobhoriya, umdala lwana uZobhoriya wabe hambe esiyalwisana laye fast. Bathi ncebelwile leya ndoda njengokuthi la yayisakhamizi yaphakamela phezulu. Ithe uma iphakamela phezulu laphana izama ukuyalwisana loZobhoriya. Kanti ukulwisana kwayo kusho ukuthi wayehluleka futhi ngezandla. Uma sebehlulene laphana ngezandla ebethumelani isikhova kuZobhoriya ebusuku. Uthi uma ethumela isikhova lesiyana gesi uthi kwenzakalani? Kwenzakalani malume? Asizange sijike isikhova. Safela khona koZobhoriya. Walala engalalanga umdala lwana ngesikhova sakhe singasabuyanga. Njengenhlala yenza ngithi wayejwayele ukuthi vele isikhova uma ethiwe wasithuma ukuthi siyenze umsebenzi. Siyenze umsebenzi. Sifika siwenze sibuye. Sahamba sanyamalala lelo langa isikhova sibuyanga. Safela khona koZobhoriya. Ngenza ukuthi wayenzakalani uma evuka ekuseni. Kwenzakalani malume? Wathi ngiyawumbeletha watshona khona koZobhoriya. Yebo malume. Uthe nje efika koZobhoriya ethi tapinda. Wabe hlangabezwa kungabantwana kukaZobhoriya. Yey malume. Okunye kuthwele ikhanda, okunye kuthwele unyawo unyawo. Ah. Oludizayinwe njengonyawo lwenkukhu. So sebesibulele isikhova. Okusho ukuthini? Isikhova lesiya. Hey, Uyabona into yakhona? lo Zobhoriya unzima. Wamshaya home and away. Wambulelela isikhova zakhe ezithume ngapha uthumela isikhova ethi siyomsiza sesisifa. Be careful, uZobhoriya akusomuntu ongathanda ukuthi wena uzibandakanye lenkinga zakhe zomzwakhe. Hayi phela malume lami bengena ngoba into efakwe egroupini Usasemncane yesigaba. kakhulu, yekela ukuhamba ufakaza ngento zikaZobhoriya. Kodwa la kayekele ukuthakatha malume. Angeke umuntu abafazi bethu bethi besemakhaya khona le bevuka sebemanzi ngendwangu yakhe. Abafazi bevuka bekhunyulwa amaphenti ekuseni. Mfazi elale egqoke impahla evuka ekuseni Mhla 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 izojikela kini leyo ndwangu angithi. Awunakukhuluma so.